Sanibona, phinde nginibikelele nje futhi ngalesi sikhathi, ngalomzuzu, ngaleli hora. Hlezi nje kwenkulu emangalisayo nemnandi intokozo ukuthi sihlangane ngezindaba zikababa ohlala ekhaya ezulwini, izindaba ezinkulu, izindaba ezimnandi, izindaba ezisiza thina, zisiphulukise, zisihlenge, futhi ziselaphe, futhi zisifide, futhi zisinikeze inkululeko ezweni lakwamoya, zisinikeze inkululeko ekuthenini sazi ukuthi siyophelelaphi ngelinye ilanga, sazi ukuthi siyofinyelelaphi ngezimpilo zethu, because asiphileli nje ukuthi sidle la emhlabeni, silale, sivuke, sigeze, sigqoke, senze whatever sikwenzayo, silalela umculo, sidlale, sibuke umabonakude, sidlala amafoni, zonke lezi zinto. No, sizophilela uJehova lapha emhlabeni, sizokwenza intando yakhe lapha emhlabeni, sizokwenza imiyalelo yakhe. So singabantu kumele si-understand ukuthi yazi the only easiest way okwenza izinto, or ngingathi mangayibeka nje ngenye indlela ukuthi sonke siyathanda ukuthi yonke into siyenze ngendlela elula. You know, yonke into uthanda ukuthi uyenze easier. It's just like mawuzohamba mhlawumbe 5 kilometers, indlela elula ukuthi uthathe ilokhu njani i-taxi ilokhala kithi. That is the easier or easiest way for you ezoba usizo kunokuthi uwonke uzokatsale. The easiest way ukuthi ngaso sonke isikhathi if uzofuna ukuthi iwashing yakho iphele, unomshini, unezandla. Which one is the easiest way? Ukuthi uwashe ngomshini. Unomshini wezitsha, unezandla. Which one is the easiest way? Umshini wezitsha. Because iwona ozokwenza ukuthi ube lula izinto. So singabantu sihamba singene ezikhathini lapho khona yonke into sifuna ibe lula, yonke into sifuna yenzeke very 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 fast, yenzeke futhi without more energy, without more work, without more time, without more kuyinikela, without more of ukhandlekela. Yonke into sifuna yenzeke kalula ngithi, sifuna yenzeke manje, sifuna yenzeke ngendlela ezosinikeza more time, ezosinikeza ukukhululeka, ezosenzisa ngendlela engconywana than before. So ehloko nje engicela sikhulume ngaso sithi ukukholwa akube indlela yokuphila, ukukholwa akube indlela yokuphila. So when it comes to uNkulunkulu, nakhona futhi siyathanda ukuthi sisheshe si-understand ukuthi uNkulunkulu ufunani, sisheshe si-understand ukuthi uNkulunkulu uthandani, sisheshe si-understand ukuthi singenza kanjani. So izinto eziningi kumele sihlezi sazi singabantu ukuthi the easier way ukuthi into uhlale kuyona ngqo, the easiest way ukuthi into uqale ngayo, the easiest way futhi ukuthi ufocus. Because ukuze kube lula ukuthi information uyithole, kuzomela ufocus, angithi ulalele bese ke usungaqhubeka ucabanga okunye. But if uzocabanga okunye kodwa futhi ulalela uthisha, ubhizi ucabanga ezinye izinto, kuzokwenza lokho kube nzima ukuthi umuze uthisha. But uzobe usacabanga ukuthi yazi ngijahe ukuyodla ngebreak, ngijahe amagwinya, ngijahe u1 no2 no3, awuzomuzwa uthisha lokho azokutshela kona. But lokho kuzokwenza ukuthi kube nzima for wena, cause uzothi usuhlele ekhaya, uzothi usukhumbula ukuthi yazi uthisha uyichazile lento eklasini, kodwa inkinga bengibhizi mina ngicabangana nokuthi wazi wamuhle uthisha namhlanje, uthisha buseshintshe hairstyle, uthisha bukugqoke kambi namhlanje, uthisha ukuthi nokuthi. Kwenza impilo yakho ibe nzima, because now it's not gonna be easy ukuthi usuke uyathisha kombe ubutheni. Kuzoba nzima ukuthi ubuze, kuzoba nzima ukuthi uphinde ufune the same information. Why? Because wena ozenzele kwanzima kwaseqaleni ngokwenzani, ngongafocus, ngongalaleli. But ngesikhathi ebekumele ufocus ngaso, wena ubuwenzani? Ububhizi ucabanga into zakho, ububhizi ucabanga inyoni zakho, ububhizi ucabanga uthisha indlela angayo, ucabanga ukuthi kumele uphume wenze u1 no2 no3. So what I'm trying to say abantu baNkulunkulu ukuthi zonke izinto ukuze zenzeke ngendlela efanelekile, ngendlela ezosithabisa, ngendlela ezosisiza futhi and going forward, ukuthi sikudele okuningi, sikudelele ukuthi sithole lokho esikudingayo. Sikudele okuningi, sikudelele ukuthi kwenzeke lokho esikufunayo. It's just like udele impilo yakho,
uyidelela ukuthi uyosebenza so uzothola imali. Udela ingane zakho ngithi uyathanda ukuhlala nazo. Udela umndeni wakho ngithi uyathanda ukuhlala nawo. But udelela ukuthi uzothola imali because you want yona into eyifunayo ngithi. So uzodinga ukudela so empilweni many people bahlezi besho ukuthi there is always a sacrifice for everything. Ngaso sonke isikhathi uzohlezi uzosacrifice something. Ngeke uzukuthole konke. Angeke uzuthi ulele ube udla, ube upheka, ube uwasha, never. Ukuze uyowasha you have to sacrifice umbhede. Ukuze uyopheka you have to sacrifice 1 no 2 no 3. Ukuze usheshe ufike emsebenzini uzosacrifice ukulala kwakho. Yes, uyathanda ukulala kuze kushaye 6. But ngoba ufuna ukufika early uzosacrifice usheshe uvuke ngo4, uvuke ngo5. So there's a sacrifice for each and everything. Ekumele sikwazi siqonde singabantu. So ngomhla ka14 nje June 2024 before the prayer at 12 o'clock the Lord wakhuluma nje lamazwi and he made two emphasize or two statements. Number one, the statement yokuqala under this topic ethi ukukholwa akube indlela yokuphila. Ukukholwa akube indlela yokuphila. So the first statement sithi izenzo zakho zonke noma ukwenza kwakho konke kumele kube ukuthobela uJehova, ulale ngezwi uvuke ngalo. The second statement sithi ukudla kwakho akube nguNkulunkulu enyameni nasemphefumulweni. So now uNkulunkulu uyathanda ukusifundisa nokusiyaleza ngezinto ezizokwenza izimpilo zethu zibe lula ekutheni sikwenze konke esithanda nesifisa ukukwenza. So amazwi akhe uwathumela ngomoya weqiniso. Awathumela ngomoya weqiniso ayasifundisa ukuthi ukuze sazane naye ngokuphelele umdali wezulu nomhlaba ekwenzeni intando yakhe ekumele sikwenze ukuthi siphilelele ngazo zonke indlela. To make your life easier, sacrifice many things. To make yourself be in a position lapho khona uzoba nesiqinisekiso sokufumana ukuphila okuphakade, uzoba nesiqinisekiso sokusindiswa, uzoba nesiqinisekiso sokuhlekwa, kuzomela ukuthi ukudele okuningi. So izenzo zakho ke manje ukwenza konke kwakho yonke into yenzayo lapha emhlabeni njengoba uNkulunkulu esho ukuthi kumele kube ukuthobela uJehova. Mangithi izenzo zakho zonke ngisho ukuvuka kwakho, ukulala kwakho, ukudla kwakho, ukukhuluma kwakho, ukwenza kwakho, ukuhamba kwakho endleleni, izinto ezibukayo ozilalelayo. So all your actions, because izinto esizenzayo lapha emhlabeni zidetermine ukukhuluma kwethu. Ngithi mawuhamba uyakhuluma nabantu, mawuhamba endleleni uthinta izinto, uyawasha, uyaklina, wenza konke. So izenzo leza ngithi uyahamba ngezinyawo zakho, izenzo yedolobheni, izenzo zakho ubuka iTV, izenzo lezo ubuka ifoni uyachatha, isenzo lezo. Izindlebe zakho zilalela umculo, ingoma, zilalela umsakazo, ziyayihlizo, ziyayinyusa iradio, isenzo lesa ngithi. So izenzo zakho zonke mele zibe ukuthobela uJehova, ulala ngezwi lakhe, uvuke ngezwi lakhe. Kanjani na? Lifika ngomoya weqiniso, likutshela ukuthi njengamanje nje ubuye edolobheni, hamba ngale ndlela, gibela le taxi nani noma thatha ibhasi namhlanje so that uzokwazi ukuthi ushumele ebhasini. Noma thatha le taxi so that because uNkulunkulu ufuna ukuthi adlulise umyalezo in that kind of taxi. Yabo le taxi nje ubuthe ikhamba yadlula vele bengamele ugibele uzogibela the next one, uzogibela the following one. So izenzo zakho ngokuthobela umoya kaNkulunkulu, because it is going to come, uzokululeka kuyona yonke into oyenzayo usukwini, uzokuyalela kuyona yonke into oyenzakalayo daily, whether uyalala uyavuka uyadla, uzokululeka kuyona yonke into. So izenzo zakho, whatever that you partake, whatever that you do, whatever that you touch, whatever that you think about, whatever that you see, whatever that you listen to, wherever you walk, izenzo zakho ngokuthobela umoya kaNkulunkulu izona ezizokwenza ukuthi uhlezi ulalela izwi likaNkulunkulu. And the more ulalela izwi likaNkulunkulu, definitely wenza intando yakhe. Because more ulalela mali kutshela ukuthi enza ukuthi wakwenza, wenza intando yakhe. Mali ulalela lakutshela ukuthi hamba kanje, wahamba khona, definitely wenza intando yakhe.
Mawulalela kutshela ukuthi ungakudla ukuthi wangakudla, definitely wenza intando yakhe. Malilalela izwi kaNkulunkulu lithi ungebi, wangeba, wenza intando yakhe. Lithi ungaphingi, wangaphingi, wenza intando yakhe. Lathi ungafakazi amanga, wangafakazi, definitely wenza intando yakhe. Kuthi noma solutheka bekhuluma ngomakhelwane bekhuluma kabi ngaye uthi cha, musana ukuhleba, definitely wenza intando yakhe. Uthi kufika umoya uthi uhalele uthi ishi yabo lapha umkhelane buka nje kuneyimoto ezo5 Nkosi yami, nami ngase ngibe neyodwa. Uvela umoya kaNkulunkulu uthi cha, ungayifisi indlu yamakhelane wakho, bese uyaxolisa semthami, usarenda ubuyele uNkulunkulu, uzilahle kuyena, definitely wenza intando yakhe. Kuthi makuyisabatha caca kubonakala ngawulungisa ngisho nangu Friday ekseni usuyalungisa ulungisa lisabatha, definitely wenza intando yakhe. So kumele ulale ngezwi lika Jehova, uvuke ngalo. Konke akukhuluma kuwe ukulalela. Ngaleyo ndlela uzobuyenza ngempela intando kaMdali wezulu nomhlaba akuyaleza ngayo, asiza wena futhi ngayo. And lokho kuzokwenzani? Kuzokwenza impilo yakhe ibe lula. Because ingane empilo yayo elula ethola yonke into eyidingayo, ingane elalela umzala ngithi, ingane elalelayo mothi mntanami njengamanje washa amasokisi mama. Izoyazi ukuthi mewasha amasokisi izowaneka, kusakhona ilanga, yonke into isa right, isazowadinga kusasa, izoba right, impilo yayilula, yonke into right because yenze njani, ilalelile. Mothi manje gijima esitolo uyothenga isinkwa, uyagijima ngempela ya esitolo, izokwenza impilo ibe lula ngithi because lesa sinka lesiyana sodingwa iyona futhi ekseni mase kumele idle isinkwa esinepeanut butter nojamu netiye ilungele ukuya esikoleni. But if ingalalelanga yangasilandele sasinkwa izodlana ekseni. So bantu baNkulunkulu kumele siyazi siqonde kakhulu ukuthi ukukholwa it's just ukwaneliseka. Ukukholwa it is just ukwenza intando kaNkulunkulu lapha emhlabeni. Le ntando kaNkulunkulu eyenza impilo yakhe ibe lula. Le ntando kaNkulunkulu ezophulukisa wena. Le ntando kaNkulunkulu ezogixabeza wena ngokuphila okuphakade. Cabanga uthola impilo elula lapha emhlabeni, uphinde futhi usazothola enye elula. Nkosi yami, yazi uNkulunkulu uyamangalisa. So namuhla ngivuka namazwi ukuthi yonke into iba lula uma uyiphila noma uphila ngayo, ngoba iyajwayeleka, awuyikhohlwa futhi uhlezi unolwazi lokulindelekile kuwe ngaso sonke isikhathi. Ngakho ke njengamanje sekuyisikhathi sokuthi ngempela sihlukanise futhi sihlukanisele izimpilo zethu zonke, sikhethe ukuthi ngempela iyiphi impilo esifuna ukuyiphila, ngokuba uma sijula ekukholweni kahle ukwazana noNkulunkulu indlela yokuphila. Uma sijulela le ndaba ukukholwa, the fact that uthi uyamazi uNkulunkulu, it is the way of living. Because ubaba ngithi ohlala ekhaya izolweni, it's just like your father ohlala naye ekhaya, it's just like your mother ohlala naye ekhaya. Indlela eniphilisana ngayo ukuthi la ekhaya njengoba kukaMkhize thina sidla each and every week sidla inyama yenkomo nenkukhu nama sausage. Each and every week sidla inyama yenkomo nenkukhu noma each and every day silala ngenyama njalo lapha ekhaya. Namhlanje silala ngofishi, kusasa silala ngamaVienna, ngakusasa silala ngamabhanqonqo eRussian, ngakusasa silala ngenyama yenkukhu, ngakusasa silala ngenkomo, ngakusasa silala ngepork, ngakusasa silala whatever inyama ekhona lapha emhlabeni, noma silala ngesikapu, ngembuzi o noma sizolala ngopholoni nani, ama sausage noma matins or ivos, whatever inyama ekhona. So inyama sidla every day, cabanga 7 days. Umthetho wala ekhaya ngithi indlela eniphila ngayo as a family, as umndeni. So if wazi la ekhaya uzokwazi ukuthi kuphilwa kanje. So uzolalela ukuthi okay, last week Monday njobo kwaphekwa ama sausage, okay namhlanje uma uthengeni uthenga isibindi, namhlanje sodla isibindi, just so that sizogcina kudliwa inyama because indlela esiphila ngayo lapha ekhaya. So if wazana noNkulunkulu indlela yokuphila, indlela yalala ngayo ukuthi okay ungakwenza ukuthi nokuthi, but uphila ngokuthi uyakhuleka, uphila ngokuthi ufunda izwi, uhlezi ulalela uNkulunkulu, uphila ngempilo yokuthi udla ama-veg wena, ama-fruits, uphila ngempilo nje yokuthi udla kahle, uphila nje impilo yokuthi uhlezi ujabulile because uNkulunkulu yedwa kuphela into ehlezi esithandela yona. Uthanda ukuthi sihlale sijabulile, uthanda ukuthi sihlale sinempilo, uthanda futhi siphile isikhathi eside, uthanda futhi ukuthi sihlezi nokuthula.
So iyona ndlela yokuphila leyo. So if wazana naye uzokwazi ukuthi ngidinga ukuthi ngenze kanje kanje kanje, ngilalele kanje kanje kanje, so that ngizophila impilo ekhululekile, especially futhi impilo elula. So kumele sazi singabantu ukuthi kahle kahle uNkulunkulu afisa sikulungiselele umhlaba ozayo, umhlaba omusha, umhlaba lapho khona esibekele yonke into eyusizo, esibekele yonke into ezoselapha, esibekele yonke into enhle. Ekumele sihlale njalo silungele, sihlale njalo silindile, sihlale njalo, which is more especially more about preparing for it. Silungiselele. So if you are really going to be capable ukuthi uphile impilo yasezulwini, if you are really ready ukuthi uphile impilo kaNkulunkulu, you better practice it now. You better practice ukudla ama-veg now. You better practice ukudla ama-fruit now. You better practice ukuphila impilo ezobulungela ukuthi ngampela I would be able to live that kind of life. Because lempilo lekhona izinto eziningi ezikhona njengamanje, all these things, ifame, zonke lezi amafoni, AI, all the internet, they will not be there emhlabeni omusha. They will not be there emhlabeni ozayo. They will not be there kulesi sikhathi esilandelayo esizayo esizophila kusona. So it's all about taking the stand now ukuthi mina I am ready to live that kind of life. I am ready to live that life uNkulunkulu abekade ngidalele afisa ukuthi ngiphile. And ngokwenza kwakho kanjalo, being that kind of ready, you need to be ready now. You need to be ready ngokwenza kwakho manje, ngokutshengisa kwakho manje ukuthi I am ready for that kind of life. Yebo kona kuyathandeka, kuhle, futhi kuyalangazeleleka. I know it's very yathandeka, zonke izinto siyayifuna lapha emhlabeni, zonke izinto siyayilangazelela, zonke izinto sibona zizinhle, sifuna ngezinhliziyo zethu zonke. Kodwa la ubeka khona inhliziyo yakho, ikona okuzodala ukuthi abaningi bangakuboni kubaleka ukuthi bazishiye lezi zinto ebese bebhubha kanye nazo. Because the word of God says ukuthi lapho khona kukhona ingcebo yakho, that is where your heart is. Wherever there is your fortunes, wherever there is your money, wherever there is everything ekungeyakho, that is where your heart is. That is where nempilo yakho ikhona. That is where nenhliziyo yakho ikhona. That is where uzohlezi ulangazelela khona. That is where uzohlezi ufuna khona. Because that is where your heart is. Ila khona inhliziyo yakho. So yonke into oyithandayo, yonke into oyifunayo, yonke into ila uzoyilangazelela, ila uzoyifuna ngaso sonke isikhathi. And akekho umuntu ongathanda ukuvikela inhliziyo yakhe, akekho umuntu ongathanda ukuzivikela neqobo, akekho ongathanda ukuvikela ingaphakathi lakhe, akekho umuntu ongathanda ukuvikela injabulo yakhe. So if injabulo yakho uzoyibeka emalini, uzofuna ukuyivikela imali yakho. If injabulo yakho uzoyibeka emotweni yakho, uzoyifuna ukuyivikela imoto yakho. Because you have put your heart in that thing. You have put your heart in that money. You have put your heart in that house. Uzofuna ukuvikela ngaso sonke isikhathi umuzi wakho. And ngaso sonke isikhathi wena uzofuna ukuvikela lezi zinto lezi uJehova umdali wezulu nomhlaba azothi mase yahlulela umhlaba noma masubhubha umhlaba kuphela inyangazo. Then uzobambelela kuzona ebese uyabhubha nawo. Uzobambelela kuleyo mali ebese uyabhubha nawo. We must be careful and know and understand bantu kaNkulunkulu ukuthi kwathi eqaleni the money was not created by the Lord the Father. Imali bengadala ngoNkulunkulu but eyaKhesari. And the more kuyaKhesari imali kanjena kuzokwenzakalani ngayo? Uzoqeda ngayo. uNkulunkulu akadingi imali ukuthi akunakekele wena, akadingi imali ukuthi udle wena, akadingi imali ukuthi akusize wena. Yes, iyona ndlela sesiphila ngayo njengamanje, and uNkulunkulu is supposed to be making his useful kithi ukuze sikwazi ukuthi survive. But emhlabeni omusha esikhathini esizayo, we won't need all these things ezikhishwe za-advertiswa isitha ekuthenini abantu baluthekise, balahlekiswe, ebese bayasuka ebukhoneni nasebungcweleni baNkulunkulu. But into ebalulekile ngaso sonke isikhathi ukuthi abantu baphile impilo kaNkulunkulu so that bezokwazi ukuthi bahlengeke ezintweni zonke. So njengoba la mazwi uJehova ewabeka ukuthi ukwenza kwakho konke
makube ukuthobela uJehova. Ulale ngezwi, uvuke ngalo. Ngaleyo ndlela kube indlela yakho yokuphila, indlela yakho yokwenza, futhi indlela yakho yokusurvive. Ngoba ulalela odalile ngaso sonke isikhathi. Ulalela uJehova ngaso sonke isikhathi. Ngokuqikelela ukwenza intando yakhe, ngokumthobela ngendlela ayenzile ngayo. Because uthobela konke akwenzile. Methe phila ngama-fruit uyakuthobela lokho. Methe phila ngama-veg uyakuthobela lokho. Methe khuluma kanje uyakuthobela lokho. Methe hamba kanje uyakuthobela lokho. Ngendlela adale ngayo. Kona sekube nokudukisa kakhulu kwabaningi lapha emhlabeni ngokuthatha inkolo njengento yange-weekend nje kuphela. You just take it as something yango Sunday, something yango Saturday. Because uma uthatha uyithatha njengento yasekupheleni kweviki kuphela, then during the week uzoqhubeka uziphilela impilo yakho. During the week uzoqhubeka. Actually, inkolo uzoyithatha only on a weekend, only on that day. And during the week, guess what life you're going to be living? You're going to be living a different life. Uzobuphila impilo eyahlukile. Kungeyona leyo mdalo ezinomhlaba bekudalele yona. Kungeyona leyo uNkulunkulu akade ekuhlelele yona. So, ekaNkulunkulu impilo is only going to be limited njengamanje to Sunday. It's going to be limited Monday to Saturday, to Isabatha. And then what about impilo ke leyo uNkulunkulu abade adidalele yona? Because uNkulunkulu uyena umdalo ezinomhlaba, uyena umhlaba konke, uyena umhlaba, uyena odalile izihlahla, wadala imfuyo, wadala imvelo, wadala yonke into edalela ukuthi siphile ngayo. This weather usinikezela ukuthi sisurvive ngayo, imvula usinikezela ukuthi sisurvive ngayo, ubantu usinikezela ukuthi sithandane sonke. So if impilo kaNkulunkulu uzoyizwa ngeweekend kuphela ukuthi thandanani ngomakhelwane enzani ukuthi, but during the week, you're going to keep on living another life. Uzoqhubeka uziphilela impilo yakhe esono, uzoqhubeka uziphilela impilo yokuzithanda wena, uzoqhubeka uziphilela impilo yokugxeka uNkulunkulu, ugxeka ilanga, ugxeke zonke izinto. Uthi awusavelela kwakuyimpilo kanjani lena, kwakuyimpilo esesidalelwe yona, kwakwenzeke ngayo ukuthi nokuthi seze safa, sesahlupheka kwaze kwakuthi nokuthi. So ngaso sonke isikhathi you going to be constantly doing izinto ezehlukile kulezi uJehova kade ekudalele zona, ezehlukile kulezi uNkulunkulu kade ekuhlelele zona. So umbuzo uthi uyayiphila yini impilo uNkulunkulu kade ekudalele ukuthi uyiphile? Uyayiphila yini injongo yakhe nentando yakhe ngendlela ethandekayo kuNkulunkulu? Are you living the life uNkulunkulu kade ekudalele ukuthi uyiphile? Are you living the life uNkulunkulu afuna ukuthi uyiphile? And definitely le mpilo ezokuphilwa ngomhlaba omusha ngesikhathi esizayo uzoqualify ukuthi uyiphile. So if you going to live impilo kaNkulunkulu ngeweekend kuphela, then during the week uzophila enye impilo. And mawuphila enye impilo, I guarantee you for sure, number one, you will forget ukuthi litheni izwi ngeSabatha. You will forget ukuthi litheni izwi kaNkulunkulu ngoSunday. Kodwa because you will just hear the voice ngalesa sikhathi kuphela. Tell me, ukhona umuntu ongathi etshela umuntu mhlawumbe kade beyixoxela nje ngeweekend and then next week ebesakhumbula ukuthi kade kunjani? Uzokhumbula kuphela but ngeke zenze lutho ngalokho. So it's ikanjalo indaba kaNkulunkulu ukuthi if you not gonna listen to the Lord every day, yena ebe ama-commands wakhe ebakhomendela ukuthi kuphilwe ngawo zonke izinsuku. God commands you to live this type of way. He commands you to live ngalendlela. He commands you to live ngalolu hlobo zonke izinsuku. So if uzokulalela ngeweekend kuphela, uzokulalela one day ngewiki, ngeke uzuphile ngakho every day, ngeke uzuwenze ngakho zonke izinsuku, but uzokwenza ngokuthanda kwakho, uzokwenza ngokubona kwakho, uzokwenza ngendlela
yakho le ezokulahlekisa ikuluthekise iyenze impilo yakho ibe nzima yenze impilo yakho ibe lukhuni yenze impilo yakho kungabi le umdalo ezinomhlaba akade ekudalele yona. So if you're going to listen to izwi likaNkulunkulu just on one day bese during the week uqhubeka uzenzele umathanda uzonza impilo yakho ibe nzima, but ubuzokwazi ukuyenza impilo yakho ibe lula for wena and especially for umphefumulo wakho. Just take it as a lifestyle, take it as indlela yokuphila, because iyo vele indlela yokuphila. Cause vele ukwazana noNkulunkulu indlela okumele wenze ngayo, indlela okumele uphile ngayo, ungalibele ubamba uyeka, ubamba lokho ubambe lokho, uyabamba uyayeka. Izinto eziningi zizokudalela inconfusion, zizokudalela ukudideka, zizokudalela ukuthi impilo yakho nje ihlezi kuthwalisa kanzima, ihlezi kuthwalisa ijoke, ihlezi kugqilaza. It's just like having two jobs. Agcina esekudraina lemsebenzi u2, lama environment lawo u2, they drain you because ngala kumele uprovide ukuthi nangala you have to provide this thing. You know, you get so drained ngendlela eyisimanga uze ukhohle ukuthi kombe lana kumele ngisubmit ongaka nala kumele ngisubmit ongaka. You get to be drained in that way. By what? By confusing yourself and draining yourself with these two jobs njengamanje owabambile ngale ndlela. So umbuzo uthi, we want to constantly make our lives so hard. We want to constantly make our lives so difficult. Ukuthi ufuna ukubamba lokho, nalokho ufuna ukubamba, nalokho ufuna ukubamba, nalokho ufuna ukubamba. What is a point yokwaneliseka? What is a point yokuzithiba? Where is the point of isimilo? Where is the point of ukubekezela? Where is the point ukuthi lokho nako uphile ngakho? Where is the point ukuthi lokho nako usurvive ngakho? Where is the point ukuthi lokho nikezwe kona kube yikona kuphela? Because umzali wakho if ezothenga igrocer uyithengela ukuthi uwaneliseke ngayo, lokudla kusefrijini kukwanelise, lokudla kusekhabetheni kukwanelise, because yena uyazi ukuthi kuzohlala inyanga yonke. But wena uzofuna nganelisi, uzofuna lokho okuthandayo. You angeke uma uthengile ilokhu njana ama cornflakes, mina ngifuna ama Weetabix. You are the one ozofuna ukubamba konke, kodwa ubuhlelele ukuthi uzophila kanje, kodwa ubuhlelele ukuthi uzosurvive kanje, kodwa ubuhlelele lokho bekuzokwenza impilo yakho ibe lula. Imagine you are given everything but you keep on wanting more. Lokho nikezwe kona ubona nganelisi, ukubona kungekho right. The more you want more ke wena, that is the more you make your life difficult. That is the more you make your life tense. That is the more you make your life ikuthwalise kanzima. Uze udideke, uze ube senkingeni, because when you always want more, uNkulunkulu ebekubekelile ukuthi uphile impilo kanje, wakubekela impilo normal. uNkulunkulu usihlelela konke, uNkulunkulu usinikeza konke, uNkulunkulu usithandela ukuthula, usithandela injabulo, uthanda ukuthi siphile impilo elula. But abantu abayifuna impilo elula, bafuna enzima. Unikeza igrocer yagcwala endlini, but ufuna wena lokho okufunayo, uzophuma uyishiye kanjalo, uphuma uyosebenza. Whose life is difficult? Ubani ozobuye ephethe iqolo? Ubani ozoba senkingeni? Ubani ozokhathala? Ubani ozoba no1 no2 no3 ozoba nazo zonke lezi zinto? You are the one who will have that eventually at the end of the day. Why? Because you do not want to accept your life as it is. And inkolo njengamanje isilahlekiswe kakhulu kubantu. Sebeluthikise kakhulu ngamanga, sebeluthikise kakhulu ngenkohliso. In such a way that they do not want manje impilo enormal, impilo abadalile yona, impilo ezoba usizo, futhi impilo ezokwenza izimpilo zabo zibe lula. But they want more, lokho kwenza impilo zabo zibe nzima. Akekho umuntu osebenzayo uthi impilo yakhe ilula, I guarantee for sure. Akekho umuntu osebenzayo uthi akakhathali, I guarantee for sure. Akekho umuntu osebenzayo ungabi na stress, I guarantee for sure. Because njengamanje stress, it's the money itself, it's stress, it's the transport itself, it's stress, it's the work, it's the boss himself, the boss herself, it's stress, it's the workers themselves, it's stress, it is the kids themselves. Nazo zifuna everything, zifuna more and more. Everything is gonna be somewhere, somehow stressful empilweni yakho. Why? Because
uhlulekile ukwaneliseka ngale mpilo yaNkulunkulu abekade kubekele wakudalela yona ukuthi uyiphile kwaseqaleni lapha emhlabeni. So ungayiphili kwakho leyo mpilo, uwena ozidalela ihavoc, uwena ozidalela izinkinga, uwena ozidalela ubuhlungu, uwena ozidalela ukuthi impilo yakho ingabi nakuthula nangelodwa ilanga nangowodwa umzuzu. That is why it's so challenging for people, and living a double life is very challenging. That is why uPaul ethi yazi mina ngokwami bengithi umuntu akavela ngashadi at all khona ezokwazi ukuthi akhonze uNkulunkulu ngokuphelele nangokugcwele. Because if you are married, if ushadile, you need to take care of your wife, you need to take care of your husband if ungoskazi. So njengamanje uthando lwakho have to be separated into two categories. Mele uhlukanise kabili. Mele uthande unkosikazi, mele uthande umyeni wakho. Mele uthande ingane zakho, mele uthande umndeni wakho, mele untayele. But uNkulunkulu besiyaleze wathini encwadini yaDeuteronomy? Wathi thanda uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. So manje inhliziyo yakho mele uyihlukanise phakathi ukuthi enye mele eyankosikazi, enye eyaNkulunkulu. Athi uNkulunkulu umthande ngawo wonke umphefumulo wakho. You have to separate ukuthi ngomphefumulo wami Nkosi yami unkosikazi kumele ngimnakekele ngisaphila. Ngomphefumulo wami yazi kumele ngiwunakekele nawo. And ukunakekela umphefumulo wakho, we all know ukuthi it's about studying the word of God. It is about praying. It is about fasting. It is about ukwenza intando kaNkulunkulu. So ngomphefumulo wakho kuzodinga ukuthi ufaste, uzophinda ucabanga ukuthi Nkosi yami samele nginelise unkosikazi wami. Ngomphefumulo wakho mele ukuthi ufunde iBhayibheli nangu unkosikazi wakho naye udinga ukuthi baba sacela usenzele ukuthi ngomphefumulo wakho udinga ukuthi ukhuleke nasi isikhathi naba abantwana nazo zonke lezi zinto, which comes to a point la khona impilo yakho igcina ibe difficult, ibe double, ibe nakho konke okwenza ukuthi wena muntu ungabasaba nokukhuleka, ungabasaba nempilo nokuthula, ungasaba comfortable, ungabasaba right, but yonke into eyenzakalayo njengamanje isidinga ukuthi konke kubambe kanje. Phele njalo. Who doesn't want an easier life? Ubani ongayifuna impilo elula, impilo emnandi, impilo enokuthula, impilo nje orelaxile engena stress? But abantu they cause themselves stress. Athi uNkulunkulu umthande ngaso sonke isikhathi sakho. Njengamanje isikhathi sakho kumele usebenzele umndeni wakho. Isikhathi sakho. Athi uNkulunkulu umthande ngayo yonke ingqondo yakho. uNkulunkulu mentions these things Deuteronomy 6 no Deuteronomy 10 verse 12. Athi uNkulunkulu umthande ngayo yonke ingqondo yakho. Ingqondo yakho kumele icabanga ukuthi unkosikazi wami Nkosi yami kombe ibirthday yakhe kombe uthe ufuna ukuthi nokuthi ingqondo yakho samele icabanga uNkulunkulu futhi ukuthi uNkulunkulu naye kumele kumenzela ukuthi ibandla kumele ngiseve kanje, kumele ngenze 1 no 2 no 3. How about you just make your life easier by just choosing one? I know people ukuthi siyazithanda zonke lezi zinto. I know people ukuthi siyazilangazelela zonke lezi zinto, but I just want to make it clear to people ukuthi you can make your life easier by just choosing one. You can make your life easier by just choosing what is it going to be helpful for you, what is important for you. I know ukuthi uNkulunkulu akazivimbezelanga lutho lapha emhlabeni. Everything is granted to us, everything is given to us, everything uyayithola uma uyifuna. But umbuzo uthi ayizoba yini nzima? Ayizokuthwalisa yini kanzima? Ayizokudalela yini inkinga? Ayizokumoshela yini isikhathi? Ayizodala yini ukuthi impilo yakho ibe lukhuni ngendlela engeke uzukwazi ukuthi usurvive ngayo? Because for many people abakwazi ukuphila i-double life, abakwazi ukuphila impilo ephindeke kabili, abakwazi ukumultitaska izinto eziningi. Umuntu rather just do one thing. Umuntu rather focus on one thing. That is why uNkulunkulu athi you cannot worship two gods. One of the gods angeke azajabule, lo munye futhi uzoba sad. Kodwa ngenxa ukuthi uwedwa ungumuntu, you cannot worship two. You cannot separate yourself into two. But you can only do something once. That is why umuntu kuzohlezi ngaso sonke isikhathi uzodinga ukuthi enze a certain sacrifice. Kuzomela okunye akudele, kuzomela okunye akulahle, kuzomela okunye akushiye. Because uwedwa. If uzofuna ukubamba konke uzozidraina, uzozilimaza, uzozigqilaza, uzozidalela izinkinga. Kodwa if ukhethile ogodwa, wahlala kona, wabekezela, wakuthanda, then you're gonna have impilo elula kamnandi kanjani.
But uma uzishadele noKristu nayo ke indaba. If you just married to Christ, you are 100% fully focused on a relationship yakho noNkulunkulu. Futhi umthanda ngako konke uJehova. Ngoba uyalile koDeuteronomy 10 verse 12 ukuthi manje ke Israel uJehova uNkulunkulu ufunani ngaphandle kuwe ngaphandle kuba umthande umesabe umkhonze uJehova uNkulunkulu wakho ugcine yonke imiyalelo yakhe. So ufuna ukuthi umthande. Uzomthanda kanjani usamele uthande nabanye abantu? Samele uthande. So then you are living a double life. You are causing all the stress in your life. Ebese amazwi akhe uNkulunkulu athi zondle ngoNkulunkulu emphefumulweni kanye nasenyameni. Kuyiqiniso ukuthi bantu baNkulunkulu ukuze ukhule kumele uzondle. Ayikho umuntu okhulayo engondliwa ngithi ayikho inyama ekhulayo ingaphakela ukudla. Akekho umuntu osurvivayo engazondli ngalutho engazinikezi lutho engazifakeli energy or boost. So methi zondle, which is the second statement. Methi zondle ngoNkulunkulu enyameni nasemphefumulweni. Usho ukuthi ukuzinakekela kwakho enyameni uzinakekela ngokuthi uwenze konke uNkulunkulu akuyaleza ngakho ngani ngokuthi udle ngendlela healthy esiza wena ukuze inyama yakho ingasheshe ife ngoba you are busy committing suicide if you do so. And then uma ethi uzinakekele emphefumulweni usho ukuzinakekela ngezwi, usho ukuzinakekela ngokufunda, usho ukuzinakekela ngokukhuleka as I was saying and specifying earlier on. So these two things are the most important okumele ukuthi uzinakekele so that zizokhula. Izona ezirepresenta impilo yakho. Mangethi impilo yakho ngisho ukuphila, ngisho ukuvuka, ngisho ukulala, ngisho ukudla, ngisho ukuthinta, ngisho ukuhamba. That is the life. Impilo yakho leyo. So uma uzondla ngaye uJehova kusho ukuthi uphila ngaye. Awuphili nje ngophuthu, which is the survival of the flesh, but uphila nangeqiniso elikhulisa likuqondise ezintweni zonke, which is the food of the spirit. So ukhule kangakanani ke in the spirit? Ukhule kanjani kangakanani in your soul? Noma ukhule in the flesh, you are so tall. Ukhule in the flesh, you are so big. Kuphela. What about in your soul? What about in your spirit? What about ngaphakathi lakho? What about uqobo lwakho? Ukhule kangakanani? So iqiniso bantu bakaNkulunkulu ukuthi sonke siyathanda ungena embusweni wezulu. That is the truth. Engilaziyo ngemphefumulo yabantu kakhulu. Because uNkulunkulu always specifies this. And even see many people in dreams. People, they want to make it to heaven. People, they want to make it to embusweni wezulu. People, they want to live in ngunaphakade. People, they want to be happy. People, they want peace. People, they want all these things. Bathanda ungena embusweni wezulu. Futhi sonke siyathanda ukwenza konke okufanelekile nokulindelekile kithi. Ngakho ke engingakubeka as a solution njengesisombululo to make things easier for you ukwenza impilo yakho ibe lula ukuthi ukhethe okukodwa. Just choose one, only if you want to make your life easier though. But if you want ukuthi ezinye izinto uqhubeke uyibambe nanani, then ungaqhubeka uyibambe and then impilo yakho izoqhubeka ibe likhuni kakhulu noma kancane ilibele iyanda ibe nzima. But if you want to make things and your life easier, you need to dela izinto eziningi. Why? Because siphila esikhathini njengamanje lapho khona isitha keeps on upgrading, zandisa zonke izinto ozithandayo ezikhona lapha emhlabeni. If wena uzothanda umndeni wakho kakhulu, isitha sosebenzisa umndeni wakho ukususa uNkulunkulu. If uzothanda abantwana bakho kakhulu, isitha sosebenzisa bona ukususa uNkulunkulu. If uzothanda imali, sizosebenzisa imali ukuthi uspende emsebenzini kakhulu, uzokhohlwa ukufunda izwi, uzokhohlwa ukwenza whatever. If uzothanda ukuduma, uzothanda whatever,
amakhosikazi amabili awazokumoshela isikhathi phela wena sokuphelela ngempela isikhathi. If uzothanda zonke izinto ezahlukahlukene ezikhona lapha emhlabeni, isitha sizoqhubeka sizandise lezo zinto, sizandise lezo zinto, sizandise lezo zinto, and then you're gonna spend more time, like I said, ukuthi la uzobeka khona inhliziyo yakho, ilapho khona ingcebo yakho ikhona, and ilapho uzohlala khona kakhulu wena. So ngaso sonke isikhathi kumele sazi ukuthi lesi sikhathi sokugcina esiphila kusona, zonke izinto ziyandiswa, zonke izinto ziyathuthukiswa, zonke izinto ziyakhuliswa, and if uzothanda zona okudlula uNkulunkulu, that is when uzoshona phansi kunokuthi ukhule uNkulunkulu. That is why I'm saying today ukuthi rather choose one, rather choose God, rather choose ukuphila okuphakade, only if you want to make it to ukuphila okuphakade, so that you can just make your things and your life easier kakhulu ekuthenini ubonane noNkulunkulu. So just choose one side so that uzokwazi konke ngalokho konke okulindelekile futhi okuzoba lula ukuthi ukwenze. Unlike umuntu ozoba nezingane ezahlukahlukene nomama abahlukahlukene abahlala futhi ezindaweni ezahlukahlukene, obviously ingane zizomcela ubaba nami ngicela ukuthi ngicela icathulo, ngicela ingubo, ngicela u1 no2 no3 ngokuhlukana kwabo, because they are so scattered around. Number 1 uyathanda ukuzinikeza lezi ngane into zazo zonke, kodwa kuzoba nzima, kuzomdalela confusion, okunye uzokhohlwa, okunye uzowenza ngendlela enza ngayo. Kodwa if behlala nengane eyodwa emzini owodwa nomama oyedwa or ingane ezahlukahlukene kodwa zonke zihlala la ekhaya, uzothi buya njalo uzokhunjuzwa, uzobuya njalo uzokhunjuzwa, uzokwazi, uzoqonda, because uzothi buya emsebenzini yakhumbula, hayibo njobe ngekhaya kombe kuthiwa ngiphatha ikhekhe, kombe kuthiwa ngiphatha amafutha, kombe kuthiwa ngiphatha ukuthi. But if yena emndeni ewu2 uzothi ihamba endleleni uzothi kombe leyo uthenga ngiphatha, kombe leyo, confusion. But just to make life easier, just do one, because you are one now, uwedwa. Ngakho-ke isiyalo sika baba wethu ohlala ekhaya ezulwini bantu baNkulunkulu namuhla ukusisiza nje kokuningi ukuthi asikuphile konke asiyaleza ngakho. We must live his word. We must not just hear it. Sho njalo izwi lakhe lithi ibani ngabalenzayo izwi kaNkulunkulu, ningabi ngabalizwayo nizikhohlisa, because you are the one making yourself a fool. Mawuthi izwi kaNkulunkulu uyalizwa kodwa ungalenzi, uzenza wena isilima. But iba ngolenzayo ngaso sonke isikhathi, ngoba lizosiza wena, ngoba lizolapha wena, lizophulukisa wena, futhi lizokwenza eyakho impilo ibe lula. So asikuphile konke asiyaleza ngakho, sikuphile ngokulalela yena, sikuphile ngokuthobela yena, sikuphile ngokuhlonipha yena kanye nokwenza intando yakhe, ngokuba usiyalezile ukuthi mayenziwe intando kaNkulunkulu emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. So njengoba esho encwadini yabaseGalathiya ukuthi asihlalele ukukhiqiza izithelo zikamoya, and esinye sazi isithelo sikamoya siwukuzithiba, and hlale sazi ukuthi ukuzithiba abantu baNkulunkulu ukungayenzi into at all. Ungathi ukuthi hayi ngizoyibamba, ngizothi hayi ngizozithatha nje, ngizothi kancane. Just don't do it at all. It's just like Moses awuyifuni ingane. Mongayifuni ingane, then isex nawo uhlangane. Ungathi uzothi hayi I'll use a condom or something like that, because there are possibilities ukuthi Moses usebenzisa leyo condom izoburst and you will have a child. So rather stay uzithibe, ungayihlobo. Wena nje nomuntu wesilisa cha, wena nomuntu wesifazane cha, uyazithiba ngokungayenzi at all leyo nto leyo. So and usuke uzisiza wena at the end of the day, because uhlala on the safe side, not just monginangani ukuthi awuthola izifo, una stress, awukhalelwa umuntu, but uhlala on the safe side, uhlala ungcwele, uhlala uholy ngaso sonke isikhathi. So mina I always say ukuthi it's better to be safe than sorry empilweni. Ngona into wazi ukuthi angenzanga,
Mhlawumbe kade behamba bethi bayontshontsha nani uthi angihambanga because kuzothiwa oh buhamba nabo. Obviously nawe wenzile. Uzosho hayi bangikwenzanga mina bengisele emotweni cha. Rather stay and not go at all so that you can be safe. Caca ukuthi ungekho. Caca ukuthi asikho isandla sakho. Caca ukuthi lutho ayikho lutho into ehlangene nawe pertaining this current situation, pertaining this current thing, pertaining this kind of problem. Caca ukuthi you were not there at all. Ngoba uzothi uthule wathini. So as I was saying, iziningi izinto ezandayo emhlabeni ezithandekayo njengamanje futhi ezizokwenzeka abantu baze bawele kuzo bengabe besabonana nomdali wezwe nomhlaba. So the only solution yokuzilungiselela umbuso wezulu ukukudela konke abantu baNkulunkulu. Ezenzweni zakho wazi ukuthi ulalela uJehova. Ekuzondleni kwakho wazi ukuthi uzondla ngayo. Kukona konke just to make your life easier. Wazi ukuthi uzisiza wena. Wazi ukuthi uzenzele yakhe impilo ibelula. Wazi ukuthi uzikhethela wena so that uzobonana naye. Ngoba into eyodwa uJehova ilindele kithi siphila lapha emhlabeni ukwenza intando yakhe. Ukulalela yena. Ukuthobela yena. Ukwenza ukuthandeka enkosini. Ukukhuleka njalo singaphezi. Ukufunda izwi lakhe njalo lesikhansela. Ukuba namfuthanele ngomoya engcwele uzosiqondisa ezonweni because uyasinyanya isono. Nokudla kahle so that sizoba healthy, sihlezi silungele ukwenza intando yakhe. But if simbandakanye kuzona zonke lezi zinto lezi sohlezi senza impilo zethu zibe nzima. Sohlezi idala ukuxokozela engqondweni. Sohlezi idala ungqubevane ukudideka nakho konke okuningi esingakudingi because you do not need this. Awudingi stress. Awuzidingi izinkinga. Ngakho ke ukukholwa akube indlela yokuphila. Khona uzokufumana lokho kuphila. Usuphile ngona phakade. Ngiyafuna ukuphila. Uphile manje. Uphilele manje uNkulunkulu. Yenze manje intando yakhe. Ziyenze manje iziyalezo zakhe. Khona ezoproveleka ezobona ukuthi ngampela uzomlalela nangale. Ngampela uzomthobela because into eyabuyisa abazali bethu ukubreaka imiyalelo kaNkulunkulu. Ukubreaka just one siyalezo ethi ningasidli lesi sithelo esiphakathi nendawo. And they broke that rule. And by breaking that rule, that showed the Lord ukuthi asikho intending kangakanani ekufanelekeni ekuhlaleni naye because uthanda ukulalela, uthanda ukuthotshela, uthanda ukuthi kwenziwe intando yakhe. But if kungenziwa lokho, kwenziwe intando yabani? Yobubi. Elo nje umyalezo uNkulunkulu athanda sibe nawo ukuthi just to make our lives easier, only if uthanda ukwenza impilo yakhe ibe lula. Phelela kuyena, zondle ngaye, izenzo zakho. Philele yena njalo. So ukholwa akube indlela yokuphila. Nkosi nje benani ngibusise kakhulu. Hlale nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana nje khona nje ku-TikTok, Lihlithemba, Instagram, Lihlithemba Wende Mzobe, and Facebook, uLihlithemba wakwa Mzobe. Nkosi nje benani ngibusise kakhulu nisize, niqine, nikudele konke, nikhethe yena. So that sinokuthola ukuphila okuphakade. Nizokuthola konke nikulangazelelayo. Ngoba uNkulunkulu uyabona ukulangazelela kwakho. Uyakubona okudingayo, uyakubona konke okufisayo kusukela ekujuleni komphefumulo wakho, suka ejuleni ngaphakathi lakho. Futhi ulindele ukukunikeza konke lokho kuphela nje uma uzokwenza intando yakhe. Nkosi benani. Amen.